Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Insukwini ezedlule ngikwazisile ukuthi iSouth African Human Rights Commission ithathe uJacinta Ngobese Zuma, uZandile Dabula, iMarch and March, Operation Dudula, nabanye abaningi angisabakhumbuli kahle laba abanye, yabasenkantolo. Bacela ukuthi abantu baphume bezoba support ngoba labantu laba iSouth African Human Rights Commission ivikela ama-illegal immigrants. Uzokhumbula ukuthi kuleyo video ngeze ngafaka ummeli ofike wachaza kabanzi ngomthetho enzela ukuthi siuqonde nathi singawazi umthetho sigcine sesiuqonda kangcono. Futhi yazi into mayichazwa ummeli ekhuluma ngefield asebenza kuyo usuke eyichaza kahle. Sasakusho lokho. Namuhla ke bekuyilo lolu suka bebe ngale enkantolo. Ngithe mangithi ngingena ku Facebook ngazithela phekwa nansi ipost. Ubhale kanjena ke uJacinta uthe victory in court today as the South African Human Rights Commission lost their urgent application to have us interdict and arrested, and they lost the case with cost. Thank you to our counsel, Advocate Madonsela, Senior Counsel Advocate Koboni, Zuma and partners, the winning team. Snethemba Ncamu, thank you March and March members, Operation Dudula and all patriots who came today. The fight continues. South Africa is for South Africans. Abanye abantu bebekhona kulapha edabeni lwalenkantolo iMK Labor Desk. Uzokhumbula ukuthi nabo phuma umkhankaso ukuhambela ama companies noma ama firm la kunabasebenzi khona abangenamvume zokuba la eSouth Africa. So nabo bebekhona ngoba nabo bathinteka kulolu daba. Futhi ukube iSouth African Human Rights Commission isicelo sabo sibe impumelelo nabo bebezoba affected, ingakho bebephumile nabo ukuze beyoba ingxenye yaleli cala ebelikhulunywa lapha ya. Ucaphunela ivideo manje baba umswele ekhuluma naye uJacinta uma nje bephuma enkantolo uze ukuthi kuthiweni. Mhlambe emveni kwalapho soyivala ivideo kodwa nje bekukuphi update yokuthi lolu daba esibike ngalo ngempela lifikile enkantolo. Inkantolo yasichitha ke isicelo South African Human Rights Commission. Asazi noma isazophindi ithathe igxathu lokho ithi ingasa apply ukuthi kube i-urgent application apply nje. Asazi noma isazoqhubeka. Ingakho noJacinta ebhalile ukuthi the fight continues ngoba asikholo anama ngikholo ukuthi i-South African Human Rights Commission sengaveli liyekelele kanjalo nje lolo daba. Ngeke sifuna one line before Africa my continent, Africa my home, before aye Westville. Isimlindile ivela nanti ivela imlindile. Siyayibona iDudula, Operation Dudula bakhona, March and March bakhona, ngibona neMK khona, ngibona nophakela umthakathi. Bathi bazosupporta kwenza ukuthi mawusiye Westville bathenga ilwafu esinkwa nethini kafish. Kuthiwani la ngaphathi uzo ithini? Ngwenya bathi la ngaphakathi bathi amaphoyisa wasibopha. Ngoba sisi umthetho wethu simple sisi akusuka abantu abangafanele bebe la ezweni beyokugcwala lapha ebhedlela ngoba kuningi ubugebengu esibtholayo ukuthi nabuningi ngosuku nje angazi bangachazela sithola amaphepha fraudulent izinto eziningi abazenzayo bathi asisuke ke sekuyenza leyo nto ungene ebuthephu esibhedlela yabo. So sina sithi asithandi ukuthi sibenze lokho ngoba akukho umuntu esimvimbayo ongafanele ngabula phaya. Wonke umuntu ofana ngabula lapha samngenisa njengoba nje kusho iconstitution. Ithi mangabe umuntu angaphandle uthola emergency healthcare asivimbi umuntu kwaba emergency. Kodwa ngeke size sivume usihlala kuthiwa amaphilisi awekho abantu besifazana imbhede abanayo bazalela phansi abantu bafanele bathole bangene kuma list lapha ama operation khona ngisho abantu abama illegal iyayenza sense leyo nto uqhamuka kwelinye ilizwe uze la
uzele nje i-operation ebalulekile umuntu wala eSouth Africa yena odinga ukuba kufanele alinde wena uqhamuka ungaziwa ukuthi uzothola le operation angeke sivume leyo nto nginya sithi ngeke sivume human right lokubizini human rights impela umela amalungelo ase bathi ke bona bathola ama complaint nathi sa complain njalo sasamasha sayakubona kodwa abawathola ngawena ama complaint samasha sayakubona qathatha kodwa akaze beze behlale phansi nathi bathi baya address inkinga sasiveza uyayizwa into engishoyo enye into bathi ufuna uyichaza lento ngoba ngilokhu ngichazile bathi lento esenzayo ayikho emthethweni yes ubuzo wami uthi ke ngwenya uthini umthetho osuphulayo ngoba uyiphula kanjani umthetho wento efanele ngaba ayikho ngoba bese ayikho emthethweni usho kanjani ukuthi siphula umthetho ukuthi siblock abantu ngendlela abasho ngayo abantu abama illegal immigrants wena ama illegal immigrants fanele ngaba wekho vele fanele ngaba deport ngokomthetho yes so imuphi umthetho lo owuzowakhelwa ukuthi kube khona umthetho omisa umthetho ofanele ngaba ukho ayazi noma uyayenza awona sekudlala ngathi sifuna umthetho ophikisana nomthetho wokuthi umthetho okufanele ngaba ukho lo mthetho ngaba ukho yini leyo ngempela awukwazi akazi ube khona umthetho ukuthi abantu bangablokho ngoba ukazi kube khona ukuthi abantu bangaphandle fanele bakhona la illegally vele so usho kanjani siblock umthetho umuphi umthetho bebekhona kodwa ama complainant bakhona la ngaphakathi abasikhulumisa abanye bahlimile la eduze kwethu no laba kuyibona ama foreigners la kuyibona afaka isikhalazo la bakhona bahleli la abaseduze kodwa basho ukuthi bawoba kodwa emaphepheni enkantolo thiwa abavumelekile ukuveza ukuthi bangoba yazi indaba benze njani benzela ukuthi singathi okay asibone amaphepha abo yebo uyifihlelani phela uma ngabe wrong angisawuna inkinga wena bathi ke izathu sokuthi bayifihle ingoba basabela impilo yabo kodwa ithini sihlele sikhishela ibhamu lapha nayo ama-volunteer angakutshela hleze khishela ibhamu kuthiwa bazodutshula usho kanjani ukuthi sibone labo bantu abasenkingeni kube kwabantu bethu aba-on the ground okuhlezi bekhishela ibhamu kwayizolo egoli kade khona omunye eboshayo ukuthi ukhiphelwe eZimbabweni isibhamu ithina kahle kahle singekho safe kuyona yonke lento kodwa bathi bona ibona abangekho safe Africa my continent besikhuluma nophakela umthakathi ukuthi wonke umuntu akabe yilida nangu Jacinta umile nangu phakela umthakathi umile idudula imile nangu umkhwanazi nawe umile ubhutwethu oyena ubhutwethu umile kanje na iLabour Desk na iLabour Desk weza ngapha iLabour Desk nansi iLabour Desk na iLabour Desk ingafuna ukuvela oh hands off umkhwanazi sekuna hands off okusho ukuthi bafowethu khona la siyakhona khona la siyakhona sonke asibambe nobani nami ngibambe ngapha ngobuso bepoverty la kuhlushwa ngakhona nami ngihamba phambili kodwa ngoba singapha namhlanje so support udadewethu so support umzabalazo noma i-movement ukuthi asibe khona eSouth Africa kodwa sibe khona ngendlela wenya finish that's it nanokuthi abantu sorry sizama abantu base South Africa abeke beme manje ukuthi balokhu bethi becheer noma behalalisela uJacinta ukuthi uyalwa iyinsizwa kakhulu insizwa nje kakhulu siyacela bakithi zibe ingxenye nama artist insizwa angithi before umuntu before abe i-artist ungiwasekhaya lesi simo sizo affect izingane zakhe noma ngabe kwamanje yena sikakama affect kodwa eminyakeni ezayo so affect izingane zakhe asilweli la ukuthi sifuna ukunyanya abantu sithi sicela uhulumeni asenzele kahle izinto aprioritize thina abantu base South Africa qala umuzi nomuzi mongaba noJacinta umuzi nomuzi mongaba nobaba umsweli umuzi nomuzi mongaba nomkhwanazi even amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi asizonda abantu bakithi abamnyama kodwa uhulumeni uexploit abantu bakithi abamnyama ukhona umuntu oseparliament okuseqenjeni elibusayo okuyi-NEC yeqembu elibusayo unama truck awu-146 uqashe ama-foreigners odwa enkampanini yakhe a-parliamentarian ukuhulumeni ukuyi-executive yeqembu elikhulu la eSouth Africa ayilikuhulumeni eliphethe uhulumeni unama truck awu-146
umuntu wesifazane owazi ubuhlungu bokungasebenzi komuntu unama-truck awu-146 nama-foreigners awu-146 because abafuni ukuwakhokhela abafuni ukulandela laba bantu njengoba izweni umnotho ushona phansi ushoniswa phansi ukuthi kunabantu abawu-20 million abangayikhokhi i-tax bese thina sizokhokha i-tax engaka-ke ikhushulwe ngapha kithi ngaleyana bebaholela nge-envelope ezibrown. So-ke sithi-ke zonke iy'nsizwa sicela abantu besilisa bakithi bebambe iqhaza sesukumile uMangobese wawuhlaba umkhosi ngisho emandulo impi yayibonwa ngabantu besifazane ngoba babevuka kuqala beye emfuleni befike bebonta naku kushunqa intuthu lapha shuthi khona impi ezayo begijime beyotshela obaba ekhaya sewuhlabile umkhosi iy'nsizwa ayisukumeke manje. Thank you solid ruler. Lolu daba bengithi angikuphi update ngalo njengoba besibikile ukuthi kuyiwe enkantolo i-South African Human Rights Commission ayizibekile phansi. Njengoba ke beyichithile i-agent application yabo kusengenzeka baphinde ba-apply ukuthi cha ayingabi agent kodwa alikhulunywe lolu daba. Bathe impi ayimile ngishilo ukuthi kungani i-MK Labour Desk ikhona uJacinta nayo khona ne-Operation Dudula kuthiwa ikhona ukuthi ngesikhathi efika ubaba uMsweli ubengekho uZandile la eduze naye ubezophawula kodwa nje yibo labantu abasukumile bathi cha izwe leli ngelethu asilweleni ukuthi abantu abala ababe khona ngokusemthethweni ilokho nje abathi bayakulwela njengoba babona benza lo msebenzi olukhuni nonzima kangaka engaziyo nokuthi enginolwazi lokuthi usubabangela izitha ngoba ngeke uwenze lo msebenzi ungabi nazo izitha ezinye izitha futhi ezikhona zimnyama ezinye zikhuluma isiZulu njengami nesisuthu nesipedi nesixhosa kanjalo abala ekubhlungu ke lento eshopha ke lomthakathi ukuthi kunomama oyimember ye-ANC onama truck kodwa uqasha abantu bokufika i-unemployment rate njengoba ikhuphuke kangaka la eSouth Africa engabuya lekelela contribute ekuthenini incishiswe no yena uyayengeza ngoba simazi asiye kanjalo indaba kune video engifisa ukucaphunela ngaphambi ngivale le video. Reporting live from Eddington Clinic. Listen, March in March is doing God's work. The clinic is empty, clean. The staff, the nurses, they are so friendly. They are happy to be at work because they are not overworked. And South Africans, they are happy. They are enjoying these privileges. That's what wasebenza uJacinta with iteam yakhe. Nazo nasebenza guys ngokubambisana. Siyabonga umsebenzi wenu omuhle niwenzayo. We appreciate it. And I feel like we need everybody to join in, guys. We need everyone to join in. We need South Africans to take it upon themselves to make sure that they are fixing this country. Yeah, asibambe video bengithi angikulethele lo sisi ngoba ngiyibonile le video ebonga. And manje ihambisana kahle nesimo lesi abakuso ngoba kwabona oJacinta abajabulile. Ayikho into emnandi njengokuthi uphume enkantolo ubuye nesinqumo esivuna wena. Ayikho into emnandi njengaleyo. Ngoba ukube isinqumo asiphume sisi against bona boyizoyibona into ebizobhalwa la kum social media platforms. Siyawazi ama political parties amanye abezoshayela ihlombe isinqumo esikhishwe enkantolo. Kodwa ke siyabonga ukuthi isinqumo sinje. Kufika isikhathi ukuthi abantu base South Africa babone ukuthi uma bengalisukumela izwe labo akekho ozolisukumela. Uma nje bengazukulisukumela izwe labo akekho ozolisukumela. Sekufika isikhathi ukuthi abantu base South Africa bazithathe bona serious. Yonke inkinga ekhona izophela. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu. Cela ukuzophawula kwakho la ku comment section. Ngizwe wena ukuthi uthini ngalolu daba. Ungasupporta njalo ngokujoin i-membership, ungasupporta ngokusidonatela noma ngamalini khona account. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.